Ngicela ukubona la esitolo singakini. Yebo, wasungiphuthuma manje kwani? Bethi ngikucela ufuni noma uyazi. Hayi bo, kwanda. Emva kwesikhathi esingaka kwanda, oh. Bethi ngithe ngicela ukubona la ngakini. Besekushile ngapha intombi yakho kwani? Bethi lalela ngithi washelwa yimina. So uzozwa ngami ngithe ngicela ukuzokubona la esitolo singakini. Ngicela usheshe ngikulindile. Ngizobona kodwa. Awucela usheshe isikhathi esiningi kangaka. Uthi ngenze njani na? Lalo uthi ngenze njani na? Ngibuyele ekhaya. Uthi ngenze Kwanda indlela esiphuthuma ngayo. Sidinga sikhulume futhi nje sikwazi ukukhulumela la. Yabona phambi kwami. Unini ngikhala ngawe mina ngihlala ngivala okusenhlizweni. Ngiyaphila, ibo awusazi uvumbuka phike wena. Hayi khona khona la. Hayibo awusangifoneli. Kwenzakalani vele ngankosi? Kwenzakalani ngawe? Singakuthi. Hawu, ungahlule airtime ka 5 rand. Ya, ngiyabheka. Hayibo nkosi. Uyayibona ukuthi unjani? Ngiyayibona. Indaba. Mina ngifuna ukwazi ukuthi indaba ungasangifoneli. Ngidinele. Eh ngikudinele vele. Ngoba phela wena uyabona nje wena angazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Nkosi, le indaba manje suyangisaba yini? Cha, kusami. Akhona. Hawu yini manje nkosi? Sobuyelani nalo amanda wakho lo ephixiphixi. Hayi cha. Pho indaba, indaba, indaba Into sino engachazeki. sinomunge yini? Into engachazeki. Cha singakuphi sinomunge yini? Hayi hayi nkosi msizana. Yebo. Nkosi ngicela ukubona. Cha, yini manje yini? Leka mfethu ungakhathazeki. Hayi ngingakhathazeki kanjani, ngingakhathazeki kanjani. Khululeka kuzolunga. Hayi yini ezolunga njengoba ilekhu iringa le phone lesiphazamisa ngathi siyaxoxa. Ungayinaki ifoni. Hayi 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 hayi. Ungayinaki. Hayi bo nkosi. Yes. Sitshela. Uba ubani-ke wena manje Ngizomela wena. uzosimoshela la. Ngizomela. Uzosimoshela la. Wesifika ngizomela. Hawe ma, ungibiza ngani sisi? Wena, Eh, ula. ngiyalingwa. Hawe ma. Sorry sisi, awulahlekanga kodwa. Awumele wena, ngizomela. Ngizomela wena fetshana esincane engasazi ukuthi simelele indoda yami. Eh, mama ufuna la. La la. Oh, ucithi ngeke ngifike. Sengifikile, sengikhona. Nengane mzala. Iphi ingane futhi? Ingane. Sinengane mina Nkosi. Wena esendlini futhi. Yini nenkinga? Wenzani nawe Unenkinga namhlanje? yini sisi? Cha ima nginenkinga. Uzongisiza ungihambele wena sa. Ungazi futhi. Thatha impahla Cha sisi. sisi, sisi. Awumele Sikhuluma wena. la, sikhuluma Ngisho la. ungahamba uyephi wena. Wena lalela Ah, wena imani, usudlala ingane imani, zabantu Abu. wena. Ungazi Usudlala la. ingane zabantu. Ula Cha wena. ungangikhombisi, Ula wena. ungangikhombisi Wena, sezwa yini? ubambe ngani Ungangikhombisi. ifoni kufanele? Oh, ngoba umela. Oh, bekuwuye kanti Umela lo. lo. Bekuwuye kanti lo. Bekuwuye kanti lo sisi lo. Awume, awume. Lalela, Ubani sisi lo? ingane endlini iyakhala. Le. Kumele Ah, ngiye esibhedlela. Mhla 24. Hayi bo. Ngilinde wena, ufuna imali. Uyinika lo? Imali yani futhi manje. Uzongimela. Ima sisi menika mina Uzwenza la. kunenkinga ayinabo singeqokani. Unika Ugqokani wena. mina, unika mina. Uyazi ukuthi udansa nangomzimba ngokwakho. Ima angizwanga sisi. Ehhe, Ima mina angizwanga. nguma wengane Angizwanga. oqondile. Angizwanga. Uyambona uma wengane omhlanje? Angizwanga. Mangane wena. Wena uzongimela wena. Wena sa. Hayibo, ngiyalingwa shame. Nkosi wena ngicela ubuye. Nkosi! Nkosi! Oh. Nkosi! Hayibo, hayibo. Unjani? Nami ngiyaphila. Ade ngagcina khona ngicabanga ngawe. Phela nongekho nje la kumina. Right yini mngani? Awuzi angathi akusiwo nje. Ma mfethu, sesibhedlela namanje. Yabona nje ngiyezwa unevusi. Angifezi mngani ufana nje nongekho. Hawu. Wena mfethu. Awuxoxe yini? Wenzani? Uma mfethu uyagula usasesibhedlela namanje. Futhi nasendlini ukudla sekuqala kuyaphela esikoleni anginayo into engizoyiphatha yabo into ekanjalo nje. Hawu kodwa mfethu nawe uyazi nje ukuthi la ngakutshela ukuthi uluza la ekhaya. Cause nami ngithi ngizoza kuwena ukuthi ngisafunda ngoba manje ngathola i-study break. Ngizoba nesicefe ngathi ngizocela ukudla mhlawumbe. Hayi bo. Mngani angifuni nje uza la kini, mhlawumbe ngizoba nesicefe ngathi mhlawumbe ngicela ukudla yabo into ekanjalo. Hawu, ngizobe ungasiba nje isicefe cause udinga usizo after all. Wena phela nami ngizenza kanjalo. Siza umuntu njalo isicefe nje nalokho. Akusona isicefe ekutshela. Mngani sisasho nje yabo mhlawumbe bengingajabula ukuthi ubaba wami okhona amazwi owashoyo kumina. Hawu lona. Angazi vele ngawe uzokhuluma ngobaba wakho. Uke vele Simyeke, siyeke. Hawu kahle mfethu ngitshele hawu. Afesi baba wami yabo ngizothi angimazi, angimazi kodwa nje asikuyeke lokho because vele ngine-stress ukuthi ngiyixake ngabantu abangayixaki. Sibone isizathu. Yebo. Kodwa vele unje unayo into yokudla? Nginayo into yokudla. Awunamanga wena. Hawu nginayo nje ngangani ngiyatshela. Hayi nawe ngathi ungibalisela nje i-stress. Bheka isikhathi khona sizohamba futhi ukuphelezela. Hawu, ngikubuza kahle kodwa. Usiphelezela? Ngangasho kaningi ngithi cha. Sambe. Hayi cha wena awufuni wena ungitshela indaba. Ngithanda, uyayithanda, sambe. Ngithathe into mfethu. Yazi umuntu umehlama So kanjani. wise. Hawu. Baba wekhaya, xola baba. Ngizela kuwena ngifuna ukuzokutshela ukuthi ngikubona umzila futhi lento yami nayo isa-on. Isa. Isa-on. Wanda, emva kwesikhathi esingaka. Hayi mfethu, ngizokutshela lalela, ngizoshelwa yimina, angishelanga wena. Yimi engizosho ukuthi masihlukane. Mina nawe sisajola. Wanda, ngiyakwazi lokho. Kodwa leya ntombazane senihlukane? Asihlukananga, sisajola. Lento engiyithola kuyena angiyithuthula kuwena. Ngithi phela wena uhamba umhlanga. Hayibo. Ukhangisa ngalokho Wanda? Mfethu, lento engiyithola kuleya ngane ngeke ngize ngiyithole kuwena. So mina nayo leya ngane sisazoqhubeka sithanda. Wena Wanda ungijwayela kami ngiyakubona. Ujwayela kanje. Hayi phela sisi, lento engiyithola kuleya ngane angikaze nje ngayithola kuwena. Vele ngakuyitholeke. Uyabona? Qhubeka naleya ngane yakho Wanda Nkosi yami. Yabo Wanda lento engibizela yona ayikho isangane. Yabona nje uyangijwayela ayibo Wanda. Awungiboni, angijwayela yazi. Awusale la mhlawumbe nentombi zakho. Nale ntombi yakho lapha azoqhamuka. Umuntu avela abize umsana. Wena sihlama ngisakhuluma nawe. Wemntana umuntu ngicela sikhulu ngikhiphe Ngizoba right. Kumele nje phela ukuthi ube right ngoba phela ngisathandi usudala manje. Kodwa phela ngathi ubukhohlwa ukuthi na mina no-Andani sisomdala. Sikhona singasiza. Ngiyazi nikhona ukuthi nje yabo noma ningakhona noma ningabikho kodwa uma wami nje isikhala sakhe siyazwakala. Nathi nje asihlali thina noma but like Phela nina nisenijwayele mina like yabona yabona. kodwa phela usangazi ekhaya for ama-sleep off nawe uyazi ngiyazi yasho ukuthi u-Andani. Akuyafani mama. Akufani. Kuyafani mama ke. Hayibo ngaqhamuza umuntu phela lapha kimi. Wema mama ngikhethena laye ngiphelele nguye yedwa nguye yedwa ubambo. Sanibona. Yes. Ngizoxoxa nawe. Mfethu lona Themba ngizobuye ngibone kusasa ne. Sure. Sale kahle. Okay. Yazi ukuthi bengithi ngizibekeza la ngibona. Kahle kahle luyanda mfethu wakazazi into engitshela yona. Ah mfethu, kanti uqeda nini ukubhala? Hayi bo ngeke ngibuze lokho phela. Awu, yazi nginey'ndaba ezi-right kanjani? Awuze nazo. Ukuthi ngifuna ukutshela ukuthi abomandla sengiyasebenza. Halala. Phela, Hawu. Funa ngithini kanti? awu mfethu, Congratulations, Yanda. Kahle kahle phela mfethu ubukhuluma ukuthi usebenzelani. Hayi mina. Mina kumele ngibhekane nesikole. buka yazi bengisengizokondla ngale mali yami ekuqaleni phela mfethu ngangasebenzi yabo. Ayikho ingaphela ngangiyezwa. Girlfriend lawe ngithi phela. Awu mfethu, kanti sehola malini mina? Awungangibuzi lokho phela. Kumele wenze inzipho. Ngizokubona nje. Ngiyayizwa mina imnandi futhi. Awushongo ukuthi awusajoli wena. Uyathanda ungihlaza kodwa. Cha ngiyabuza. Hayi uyayithanda into yokungihlaza. Sengiyahlaza futhi. Hawu, sisomdala sazikhulumela mos. Ha, mara ujola naye. Siyajola thina yani. Uyastadisha njengoba ula njengoba uphuma endlini uthe uyostadisha. Ha, sisomdala. Ey, nisale kahle sisomdala. Ayidingi vele. Uthini wena yanti uyaphela. Ungangicasuli. Amanda uyanda. Noma nawe. Hayi bo. Ungamthethisi kanje. Ngiyakubuza Amanda ngikuthethisi. Amanda kanti vele yini wena ngawe ngoba usisi wami umngani wami besathi ngitshele yonke into ngawe. Yini vele ngawe? Hayi angazi ukuthi uzingene kanjani kule. Ngeke izikusize ngani ukuthi indaba yomfana. Yeke umjolo uqhubeka nezinto akutshela zona usisi. Ukuze impilo le siyiphilayo. Yo, yabo nelanga liyangibhora serious. Nani futhi nalapha ngeke. Amanda sikhuluma nawe, sibadala nawe. Ngiyazi sinibadala ngisho nathi senadlule lesi stage so ngeke ningitshele lokho. Kodwa zange Kodwa senze wena kanje. uya-overdo Amanda. Yo, Zange senze kanje nathi na. Bayeke abafana qhubeka nezinto usisi wakho akutshela zona. I'm sorry. Hayi bo, mina ngeke ngigame la guys nabanye abantu. Ngeke nje ngami. Nabanye Nabafana. bazokusaphi bafana. Yo, he. Wangitshela ukuthi uhlukene naye. Mina ngicabange njengoba ume naye la. Hayi bo. Kanti kawuvele ugoduke kuhambe opheka. Kahle kahle ngiyangisabisa yini? Cha, sikusabisi. Hamba. Futhi ngeke ngiyeshe mina ngiyopheka. Njengoba nje nina noyithuni ithi mina ngihambe ngiyopheka ngaze lapho khona ukupheka. Uzopheka-ke namhlanje. Ngacela ungangibhori tu futhi nje manje nje ngikhathele ngisofunda. Uba futhi wena ungikhuza unganginyanyisi ngitshela. Khuza umngane wakho. Khuza umngane wakho sithi ngiyakuhlonipha ngamkhuza. Amanda. Ungangibhori mina na. Ngaze ngakhuluma naye bo ungangibhori angiboni nokubona umhlungu. Unganginyanyisi. Hayibo, Chomi. Umntwana wakho unje? Unje u-Amanda ngiyakutshela mina. Ha, uyabona lo mntwana lo? Uba kuthiwa ngwasekhaya, engathi nawe unelizwe eliphansi kakhulu. Uba kuthiwa ngwasekhaya, bozobona. Bantu benizomenza kanjani? Ngicela ukunikeza yena isonto elilodwa. Akanado mzisi. Ndifuna umkhombi, ndizomkhombisa mina ukuthi mina ndingumntu onjani. Nawe ukuthi uphathi kakhulu. Mzisi, ndizokwazi ukuthi ngibese sendikwenzela yena ukuthi Sengikhathele mina makalunge. ukukhuzana no-Amanda, sengikhathele nawe uzokhathala. Ngeke uzobona. Mna ngeke azakwazi ukuthi makakhathele kum, ndizomenza mna le nto efuna ukuthi mandimenze yona. Ndifuna ukumqoqa ukuze akwazi ukuthi akwazi nokuhlonipha. Ndizomqala phansi, ndiyomphuma phezulu. Abe ngumuntu njenganabantu akwazi ukuthi ahloniphe, abe ngumntwana. Hayi le nto asenza yona. Sengithembe wena-ke mngani wami. Njengoba umzwile nje ethi akayile ukuyopheka, kumele ngihambe ngiphuthume ngiyopheka. Sekulate manje. Kodwa ngizokufonela mngani wami. Alright ke mngani. Bye bye ke sithando. Bye bye. Ngihlanya ngempela ngaye mase ngicabanga ngayo usuku.